Yebo kunjalo ingosi Afrika Nenkolo iyaqhubeka sikhuluma indaba ejulile indaba ethinta izinwele udokotela ohamba aze athi uma nje intombazane ike ikhomba isoka akusafanele ukuthi ke igeze izinwele ngisho umakoti imbala kwangafanele ukuthi ageze izinwele dokotela kwakuthiwa uma kuya ngoba ebhizi ongcono akathathe nje iconsi acontsisele izinweleni sizoqhubeka igeza yena kodwa ozocontisa iconsi lokuqala ekhanda kube umnyeni wakhe ngoba bengakwenzi lokho umnyeni uzothamba so kwakuthi ke noma lona wesifazane eseshonelwe yini na indoda wayeqala lapho uthi amayishona indoda ahlazane kuyogezwa bahambe naye ke abanye bayinayo emfuleni uyofike ke aligeze leli khanda leli amayiqetha ugeze bese yisusa idwela gundeke uzobe kugunda kwakhe koqala lokho uyabona uhamba exactly kuyongena eBhayibhelini njengoba ngeke ngachaza kuqala uzobe segunda kodwa uma egunda kufanele lezi inwele uma ithathwa ifakwe eqhaphozini hayi enye indawo zifakwe eqhaphozini uma engeze ukufaka eqhaphozini fanele uyofuna indawo eyisiduli enomuhlwa la lezifike izifakwe khona fanele idliwe lo muhlwa hayibo ngoba inwele amazidlwa lo muhlwa kushite ethile kulonkosikazi nakulezi ingane ezizele ukuze nazo zingathambi uyabona ukuthi ukususwa konwele nokubokela phansi konwele amasithi ipolitiki yonwele ethi amafilosofa ngale kwaqedwa ngesiko lomuntu uma umuntu unwele lungathathwa njengento serious usuyabona ke manje kwakusho ukuthini so ke wayengabe sagunda ke futhi umuntu wesifazane yini engasagundi ke manje futhi kodwa useyakwazi ugeza bomnyeni akasekho kodwa wayeqhubeka ngagunda mase yimelile ngoba wenza yini engagundi na useyivikelele izingane ayizeleke manje ukuthi nazo singabi inteke hayi namhlanje uhlangana hayi beshaye nje isikopho kuthiwa ubeganile nje lona kwaMahaye ubegana kwanodanga kumningisa kampikwane lono angani unkosikazi wompanga azitha nje lona awungani unkosikazi womahlobo nje lona unkosikazi wontanzi lona unkosikazi wobhingu lona kwenzeke kanjani manje unkosikazi wendubaze emathumba atholakale esehamba ngekhanda na ingoba abayazi lemfihlo esikhuluma ngayo ngakho uJehova useyidweleni ingakho nabathakathi uma bethakatha uma bethola unwele suke bekwazi ukuthola wonke lo mndeni